Sanibonani ikhaya lamaphupho. Besicela ukuthi-ke uma umusha kule channel usishayele usubscribe, usilandele ku-Facebook, usilandele naku-TikTok ukuze ungaphuthelwa yiwo wonke ama-updates esiwafakayo. Ukhumbule ukuthi ikhona insipho yobulongo 100 rand, ikhona incwadi yamaphupho 400 rand, kuyo nje le number ebhaliwe. Kuningi nje okuchaziwe usuyobuza kuyona. Kodwa namuhla sizokhuluma noma sizophendula lo buzo ku-comment wathi mina nginokuphupha ngikuma period, ngabe lokho kubika ukuthini noma kuchaza ukuthini ukuphupha okuma periods. Ukuphupha usesikhathini, leli gama lithi period suwela esiNgisini, so ukuba sesikhathini. Ngabe ke lokho kubika noma kuchaza ukuthini? Ukhumbule ukuthi amaphupho ayibonakaliso akumele uwazibe, kubalulekile ukuthi uthole incwadi ukuze uzowazi kabanzi. Ukuphupha usesikhathini uphuma igazi noma mhlambe ngithi okuma period, lokho kusuke kubika into embi ezayo, obungozi noma ke isehlo esithile esingesihle. Kungase ke futhi kuchaze isichitho. Leli phupho liyaba khona noma ukhulelwe, alikhethi. Kuyenzeka ukuthi nawe ukhulelwe kodwa uyaphupha kuma period. Ngesinye isikhathi uyaphupha kodwa uphuphele omunye umuntu esesikhathini. Kusho ukuthi nawe lowo muntu loyo kahle kahle ubonisa ngaye, lowo muntu uzovelelwa yinto engeyinhle. Kuwo wonke ke amaphupho anegazi bowazi ukuthi ke kusuke kubika into nje engeyinhle. Kakhulukazi ke kubantu abanemimoya uyakwazi ukuphupha usesikhathini, uvuke nje kuseni sesikhathini. Nami ngake ngaba nomzalo kanjalo, uthola ukuthi noma thola ukuthi kunomuntu okuma period naye uzosondela lo muntu useyangena esikhathini, yabo. Kuyenzeka ukuthi lowo muntu uthola unemimoya. Ukuphupha usesikhathini uphuma igazi, kubika nje ingozi, kubika nje ibhadi. Lokho kusuke kumele wena ukusukumele, yabo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kube izinto ezifana nani nesichitho, yebo leyo nto. So bengicela ukuthi uma unombuzo nawe ubuze lapha ku WhatsApp wethu ukuze ngizokwenza ivideo ngizoyifaka. TikTok na Facebook siyatholakala, ungasithinta, ungacela inamba. Incwadi yamaphupho, insipho yobulongo, umvusankunzi, idumba kaSibumbu, Gobandlovu, kuningi nje kuyakutholakala. Ungasitshela inkinga yakho then sobe sesikuyalela okumele ukuthenge nisale kahle ekhaya lami. Ningakhohlwa ukusubscribe.